love, La kunothando khona there's understanding. kunokuqondisisana. There's understanding. Kunokuqondisisana. You can have wisdom Ungaba nobuhlakani and lack understanding. bese ushoda ke ngiqondisisa. You can have wisdom and Ungaba not nobuhlakani have understanding. bese uqondisisa ubi nakho. The mind Ingqondo carries wisdom. iphethe ubuhlakani. But if I have to understand Kodwa makufanele ngiqondisise something, into ethile. I need understanding, not wisdom. Ngidinga ukuqondisisa hayi ubuhlakani. The mind carries Ingqondo wisdom. iphethe ubuhlakani. But understanding comes from the heart. Kodwa uqondisisa kona kusuka With my enhliziyweni. mind, Ngengqondo yami I can meditate. ngingazinza. With my mind, Ngengqondo yami I can read. With ngingafunda. my mind, I can Ngengqondo decide. yami But to nginga. understand, Kodwa uqondisisa it's part of the heart. ingcenye yenhliziyo. No one can understand without Akekho understanding with the heart. Ngaphandle ukuthi aqondisise ngenhliziyo. If it's only the mind involved, Uma ngabe kuyingqondo there will be kuphela misunderstanding. kuzoba So the heart does not nokungaqondisisana. have a room for miss. Inhliziyo ayinake ke igumbi lokuthi lingaqondisisi. The heart does not miss. To Inhliziyo miss, it yona means you miss something. ukuthi ungenze ukuthi ungaqondisisi kusho It ukuthi means khona the heart ungakwenzi. can capture Kusho ukuthi inhliziyo yakhona ukubamba. everything. There's Bamba no yonke miss into. Akunakuthi understanding where the heart angiqondisisi. is operating. Lapho inhliziyo khona isebenza khona. Misunderstanding has to do with the mind. Ukungaqondisisi kuhambelana nengqondo. But understanding Kodwa ukuqondisisa flows from the heart. kuphuphuma kusuka enhlizweni. That's why Solomon Yingakho uSolomon said to God wathi kuNkulunkulu, in 1 Kings chapter 3, give me nginikeze knowledge and understanding ulwazi nokuqondisisa of my heart. lwenhliziyo yami. So he involved his heart there. Wafaka inhliziyo yakhe lapho. You get it? He involved what? His heart. Wafaka inhliziyo yakhe lapho. But when God appears to him, Kodwa uNkulunkulu mayevela kuye, Solomon only chose one thing. uSolomon wakhetha into He chose eyodwa. wisdom. Wakhetha He ubuhlakani left kuphela. understanding. Wabese washiya ukuqondisisa. He left and Washiya you may ukuqondisisa. be wise. Ngiyenzeka ukuthi and not have uhlakaniphile. understanding. Bese uqondisisa ungabi nakho. Meaning your wisdom can be full of misunderstanding. Kusho ukuthi ubuhlakani bakho kungagcwala ngokungaqondisisi. Somebody who's wise but uthole misunderstanding. Konke Umuntu lahamba khona ohlakaniphile. misunderstand. But Akaqondisisi. uhlakaniphile. Oh. It is possible. Kuyenzeka. It's possible. Kuyenzeka. Okay, let's search. Okay, we'll go back to 1 Kings. Let's start with Colossians chapter 1, verse 9. Take it with NLT, then you go with Amplified. It's only the mind Ingqondo kuphela that can misunderstand. ekhona ukuthi ingaqondisisi. But the heart Kodwa inhliziyo can understand. yona iyaqondisisa. Can Yona understand. iyaqondisisa. Let's go. So a lot of people but when you talk to them, you can see there's a lot of misunderstanding in this person. Mawukhuluma nabo uyabona ukuthi kunokungaqondisisi okuningi lapha. Uhlakaniphile mara lo muntu lo understand lo. Akaqondisisi lutho. Is it possible? Yenzeka. Uhlakaniphile mara ka understand. Have you Akaqondisisi. seen such people? Babonile Uhlakaniphile mara aka understand, stubborn. nenkani. Mara uthini? Bathi i-genius. Base uhlakaniphe kakhulu. Mara kugcwele misunderstanding. Kodwa ugcwele Kugcwele ngokungaqondisisi. confusion. How can somebody who carries wisdom Ngenze kanjani umuntu ophethe ubuhlakani? carry also misunderstanding in him? Bese futhi aphathe nokungaqondisisi phakathi kwakhe. How can a person with wisdom Umuntu onobuhlakani also experience confusion? bese futhi azane nokuhlangahlangana. I'll repeat it again. Zoyiphinda. How can a wise person Kwenze kanjani umuntu ohlakaniphile have room for misunderstanding abe negumbi lokungaqondisisi and also room bese negumbi for confusion? lokuhlangahlangana? That's not wisdom. Akusubuhlakani lo. That's not wisdom. Akusubuhlakani lo. Wisdom that is Ubuhlakani. complete Phelelisiwe. goes with understanding of the heart. Hambelana When the nokuqondisisa heart is involved, kwenhliziyo. it means your Uma wisdom inhliziyo can ifakiwe lapha, discern. kusho ukuthi ubuhlakani bakho buyakhona It ukuzwelela. doesn't only apply knowledge or experience without Asebenzi ngolwazi understanding. kuphela ngaphandle A kokuqondisisa. piece of knowledge without understanding. Ulwazi nje onalo ngaphandle That's the meaning of kokuqondisisa. a proverb. Leso ke isizathu sezaga. Incazelo yezaga. Let's go. Read. Colossians chapter 1 verse 9 with NLT. So we have not stopped praying for you since we first heard about you.
We ask God to give you complete knowledge. We ask God to give you complete knowledge. Cela uNkulunkulu anikeze And it says ulwazi we have not stopped oluphelelisiwe. praying. Lithi asikayekele ukukhulekela. Let's go. We ask God to give you complete knowledge of His will and to give you spiritual wisdom. Spiritual wisdom. Ubuhlakani bakamoya. Spiritual wisdom does not Ubuhlakani have room bukamoya. for misunderstanding. Alina gumbi lokungaqondisisi. Spiritual wisdom Ubuhlakani has bukamoya. no room for confusion. Alina gumbi lokuhlangahlangana. A spiritually wise person Umuntu ohlakaniphile cannot be ngokamoya confused. anyeke asahlangahlangana kwenzeki. Cannot be Akwenzeki confused. ahlangahlangana. But if your wisdom Kodwa uma ngabe ubuhlakani is a bakho proverb, kuyizakha there's room for confusion. kunegumbi There's lokuhlangahlangana. room for misunderstanding. Kunegumbi There's lokungaqondisisi. also room Linegumbi futhi for one to deviate lokuthi omunye ngaphambuka. and leave God and follow other things. You Ashiya can't be uNkulunkulu wise and alandele leave ezinye God. izinto. Anyeke uze uhlakaniphe bese lapho ushiya uNkulunkulu. It's impossible. Akwenzeki. Repeat and go on. We ask God to give you complete knowledge of His will Complete knowledge of His will. Ulwazi lonke oluphelele Of His lentando yakhe. will. Lwentando yakhe. and to give you spiritual wisdom. Spiritual wisdom. Ubuhlakani bakamoya. Spiritual? Ubuhlakani When bakamoya. Solomon prayed to God, Uma uSolomon akhuleka kuNkulunkulu. was he asking for ordinary wisdom? God cannot Bekacela give you ubuhlakani ordinary obujelekile. wisdom. uNkulunkulu angazi God akunikeza gives ubuhlakani what is obujelekile. spiritual. Kodwa uNkulunkulu nikeza lokho kukamoya. He cannot give you ordinary wisdom. Angazi akunikeza ubuhlakani nje obujwayelekile. Meaning Solomon Kusho ukuthi uSolomon opened a room for misunderstanding wavula igumbi lokuthi angaqondisisi by not following God ngokungalandeli uNkulunkulu and knowing His will completely. nokuthi azi intando yakho His ngokuphelele. wisdom evaporated Ubuhlakani bakhe kwashabalala. and it became ordinary wisdom. Kwabese kwaba ubuhlakani nje obujwayelekile. Ne-confusion lapho. Sekunokuhlangahlangana. Mina ngihlakaniphile yazi you can be wise in making decisions, Ungahlakanipha kona ukuthatha inqumo. but not wise to recognize and understand God. Kodwa ungahlakaniphi ukuthi ubone nokuthi futhi uqondisise uNkulunkulu. You can be wise. That's why kunabantu abahlakaniphile bo-doctor bafundile but uNkulunkulu abamazi. Is it spiritual wisdom? Akusobuhlakani bakamoya. Uhlakaniphile umuntu ufundile good mara uNkulunkulu akamazi and akama-understand. Mawuqala ukhuluma into zaNkulunkulu wezana uyalahleka. Mara uhlakaniphile. What causes that? Yini ebangela lokho? Uzothi lokuhlakanipha kubuya kuNkulunkulu. Okay. Go on. Go on. We ask God to give you complete knowledge of His will and to give you spiritual wisdom and understanding. To give you spiritual wisdom Unikeza and ubuhlakani bakamoya understanding. nokuqonda. Let's go. Verse 10. Then the way you live Then the way you live Indlela will ephila ngayo always honor will always honor izohlezi ihloniphe and please the Lord. and please the Lord. ithokozise inkosi. So you are carrying spiritual wisdom. there. Uphethe ubuhlakani The bukamoya. way you lapho. live, it will Indlela ophila always ngayo please and honor the Lord. izohlezi ithokozisa Meaning inkosi. there's no room for misunderstanding Kusho ukuthi God. akunagumbi lokungaqondisisi uNkulunkulu. There's no lapho. room for one to misunderstand God. Akunagumbi There's no lokuthi room umuntu for angahlala confusion. uNkulunkulu. Akunagumbi Wisdom that lokuhlangana. binds you with Ubuhlakani God. bubopha noNkulunkulu. Wisdom that makes you follow God correctly. Ubuhlakani bukwenza ukuthi ulandele uNkulunkulu ngendlela efanele. Spiritual wisdom. Ubuhlakani bukamoya. You can have earthly wisdom, Ungaba nobuhlakani basemhlabeni. but your heart lacking understanding. Kodwa inhliziyo yakho nishoda ngokuqondisisa. You can have earthly wisdom, Ungaba nobuhlakani basemhlabeni. something that only remains in your mind, Into ehlala nje engqondweni yakho kuphela. but your heart lacking understanding. Kodwa inhliziyo yakho ishoda ngokuqonda. Because when we speak about understanding, Ngoba masikhuluma ngokuqondisisa, we involve the heart. sifaka inhliziyo phakathi. With my mind, Ngengqondo yami I can read. ngingafunda. But for me to understand Kodwa ukuba mina the ngiqondisise deep meaning of what I'm reading, incazelo ejulile yaloko I need my engifundayo. heart to be involved. Ngidinga inhliziyo yami ukuthi ifakwe kanye la.